Jabula kusekhona nje ekhaya and lento le abasinika yona sekuyiyona manje eqotha iy'ngane egcekeni. Ukujabula nje ukuthula nje akusekho. Noma ngithi ngiyamtshena umamdala ukuthi ngicela ukuthi sizame ukuthola usizo. Hhayi yena akayizwa leyo nto leyo kumamdala ngoba iy'ngane zaphela egcekeni. Uzophela amakhaza kulobu busika uma nje ungasitholi isibambelelo. Uyambona uyakujolela, uyamsola ukuthi usethola unumber 3. Uyakushaya athi uhamba namagenge, kodwa uyabona nje ukuthi ayikho lento. Lalela, sondela ngizokusiza. Thola isibambelelo kwa Black Life Traditional Pharmacy. Sizokusiza abheke wena wedwa, athande wena wedwa, acabange ngawe wedwa, angamfisi omunye umuntu ukhona wena. Kulula ukusisebenzisa futhi siyasebenza. Ukuze usithole, zi-ordele sakho namhlanje ku 062-219-7748. Sheshisa, ungaze budlule nawe ubusika. Sidiliva magumbamano omhlaba noma ukuphi lapho khona siyakufakela. Black Life Traditional Pharmacy, izimpande zama-Afrika. Nina bankashana kwamenza aphuza umlaza ngameva nina bendlondle nophapha ekhanda siyabingelela inhlangothini zonke zomhlaba. Sithemba ukuthi abantu baphilile. Lena ke i-Black Life TV igama lohlelo izimpande ezama-Afrika. Igama lami King Sicaka ngokaluqa. Nganza ukuthi asibonga kakhulu uthando nesupport. Asingene straight ohlelweni siza ukuthi namhlanje sidinga idalo uphutha. Sabona ma. Yebo bhuti njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngani ukuthi ubani? U-Ayanda wakamnyeni oganele kaMdletshe entuzini. Nkosiyami. Yazi umama wasibongo leso sisho sengcono ukusibiza phela wona sifihliwe ukuthi tu. Mama ongizalayo walapha. Manje ke ubekwa yini nkosazana la? Into engibekela ukuthi nginenkinga enkingeni yami nginenkinga ukuthi ngafike mina ngisesithenjini. Okay, yes. Ya ngisesithenjini sibathathu kunomamdala mamncane nje bese kuba omunye ke futhi umncane. Okay, emveni walokho ke mina ngathola umkhwenyana. Mangithola umkhwenyana umamdala uyena owayelokhu engicela njalo ukuthi ucela ukuthi ngizoba umamkhulu lapha ekhaya. Yozona inhlalo oshelo nkosikazi. Yebo. Ekushela indoda yakhe. Yebo. Okay. Hayi ngalokho nje ngibheceleni ngagcineke kodwa nami ke sengivumile ke phela ke. Sengithi hayi othi ngimnike ithuba ngoba vele ngathi sonke isikhathi bese hlezi nje encinga engizela nasemsebenzini. Hayi ngavuma emndenini ke engiganele kuwona umndeni nje unamabhizinisi ba right kunomnotho nje. Bekumnandi ke besibambisana nomamkhulu. I mean noma mdala noma mkhulu besibambisana nje kumnandi yonke into ekhaya. Hayi inkinga ke iqale la ubaba esefuna ke ukuthatha ke umamncane. Hayi mefuna ukuthatha umamncane saqale nje sinomamdala saba nalokho nje emveni ukuthi sibize ukuthi ufuna ukuthatha umamncane uzolama mina. Bekuyini ibhizinisi kababa? Bekuwumuntu nje onamabhizinisi amatekisi nje izinto ekanjalo. Sohlukahlukene. Emveni walokho ubaba esehlangisela akushabulisanga thina lokho kodwa emveni walokho hayi asimnikeze isikhathi ubaba ethi ukwenze lokho ngoba phela yonke into siyizwa ngayo ubaba ekhaya. Samnika noma inhliziyo zethu zazibuhlungu kungekho right nje ekhaya ubone ukuthi lo kumuncu endlini. Noma ethuza ngapha ubone nje ukuthi hayi asivumeli lokho ngoba thina into phela sasithenjisiwe ukuthi uzogcina ngami. Hayi emveni walokho ke hayi ke samnika ke kubaba ke wahamba ke waya kulo olama noma mncane. Wahanjwa wayiwa kubo kwenziwa zonke izinto nje zakamapopo omncane nganayo. Wabuhlungu kodwa kwakuphoqa ukuthi kumele samukele lokho ke. Sahlala ke kwamnandi wamfana egcekeni
kodwa unomuzi wakhe ngoba sonke akusikho ukuthi sisendlini sonke kanye. Kunendlu yakhe, ngendlu yami, nami ngendlu yakhe. Igceke lilodwa. Ya, igceke lilodwa. Kuthena-ke kusenjalo-ke, injabulo kodwa ibingasekho ekhaya. Lokho nje ngizokubeka kucace ukuthi injabulo ibingasekho ekhaya. Ubaba bengathi besegxile kakhulu ngokubona kwethu, besegxile kakhulu kulo lami. Kulo wokugcina. Ya. Besegxile kakhulu kuyena nje ngoba kwanathi nje ukufudubala intokomalo ibingasekho nje sisibona ukuthi engathi ilo ohamba phambili namabhizinisi sibona ukuthi engathi sekukhona la okulekha khona nje. Kuthe kusenjalo-ke ubaba sasidecide ukuthi ngoba thina sekukanje sadecide ukuthi sicela ukuthi-ke ongenani siyithumele. Enxiwa. Ya, sadecide ngoba vele bekungasekho mnandi nje. Saphuma ekuphumeni kwethu sayithulela ethu indawo ngokuthi uma mdala umuntu onomqondo. Umuntu onomqondo. Athi mesuka lapho-ke sazama ukuthi sizame ukuthi nathi siphilise, sazama ukuthi kuma mdala asibe nebhizinisi ngoba vele asifuni ukuthi sibe ngalabantu laba esizohlekwa ngabantu umphakathi. Sokubuke manje bebela sebewile. Ya, sazama ukuthi sibe nalawo mathaveninyana nje. Into ezokwenza ukuthi nathi sibeke izinto etafuleni singahlekwa abantu. Kwamnandi, kwa-right ngoba mina nomamdala besizwana kakhulu. Kuyimanje nje futhi sisazwana. Sabona ukuthi okay, umamncane lo engathi bekuwumuntu obekhonze imithi kakhulu. Ya, esithumelela ngezinto nasemabhizinisini ethu kumathaveni nje kanje ngoba belihamba kakhulu. Engathi nobaba besenalokho ngoba vele besingasaceli nakuye kakhulu imali bese siyibonela nje thina kakhulu. Baqala ngokuthi besithumelela izigebengu. Hawu. Uma besithumelela izigebengu sanganaka nje kokuqala sazama ukuthi silungise. Hayi. Saphinda futhi kwangathi ibhizinisi liyaphisheka futhi. Hayi. Ekuphishekeni kwalo ibhizinisi bhoti. Baphinda futhi basithumelela izigebengu. Emveni nalokho-ke sathola ukuthi no man. Abantu abasithumelela ngezigebengu nguye ubaba lo uhlangene nomfazi omncane. Hawu. Yebo kunjalo nje. Hayi sabona ukuthi ngoba izinto ayisahambi kahle. Siphumile ngapha ekhaya. Sibalekela zona inkinga ukuthi okay asimkhulule ubaba. Yeah. Sayiphumela sayela kuphi ngaphandle. Sizenzela thina ukuthi nathi sibe nokujabula senzele nezingane zethu. Yebo. Kwase kukhona ungayinaki nezingane anti kwa. Angisibhuti. Wangasayinaki nezingane. Wayinaka kodwa nje Makuthande yena. Ya, makuthande yena nje ngaleso sikhathi leso nje. Hayi sabona ukuthi-ke sinomamdala. Ngoba kwasekubheda nje zama ukuthi kungcono ukuthi sihambe-ke siyothwala. Ekuthwaleni kwethu sazama ukuthi sifuna ukuyothwala siyothwala ngobani? Siyothwala ngobaba. Wasekhaya. Masithwala ngobaba wasekhaya. Ya, kwaqale kwamnandi. Kwamnandi? Ya, kwaqale kwamnandi ekhaya. Kwaqale kwamnandi nje ngoba kwangena nje imali nje ku-right futhi nje singanaki ngoba phela kwayena ubaba ngithi bengasasijabulisi bese singensenandaba kwanathi. Bengasasijabulisi. Kodwa into engenza ukuthi ngizela kwa-Black Life TV ukuthi ukujabula manje akusekho-ke ekhaya. Okay. Ukujabula akusekho manje ekhaya and lento le abasinika yona sekuyiyona manje eqotha izingane egcekeni. Ukujabula nje ukuthula nje akusekho. Noma ngithi ngiyamtshela umamdala ukuthi ngicela ukuthi sizame ukuthola isizwe. Hayi yena akayizwa leyo nto leyo kumamdala ngoba izingane zaphela egcekeni. Ngoba sazama ukuthi sihambise kumuntu basitshela ukuthi no ilento le thina esayenza before ngokuthi thina sathwala ngobaba sathatha into sayifaka ke egcekeni ekhaya.
Ya manje sibhalele abaka Black Lives TV ukuthi kube yibona abazosisiza ukuze ukujabula ekhaya kuzoqala phansi ubuye ngoba So kancane mawuthi iqothe izingane sekuphele ingane uma mdala ingane zakhe ubeney'ngane ezo-7 sekusele iy'ngane ezo-4 mayi babo bese ukuthi mina ey'nganeni zami benginey'ngane ezo-5 sekusele iy'ngane ezo-2 how siqale yebo kusele iy'ngane ezo-2 siqale le nto sangayinaka kodwa kuthe masihamba basitshela ukuthi ilesi sithwalo lesa esasenza thina phambili. Manje sibhalela aba-Black Lives TV ukuthi besithole ukuthi besisize noma ngithi kahle bekumele ngabe ngize noma mdala manje uma mdala akayizwa le nto le yena usajabulela imali noma kufika ingane jabulela imali mina ucabanga kwami ngokubona kwami ngibona ukuthi yena usajabulela imali ngoba ngisho ngitshela ukuthi azameni usizo ngoba sesitholile ukuthi kwenzakalani eish yena akayizwa leyo nto yena ujabulela ukuthi nje kune-income elokhu ingena egcikeni so ngidecide ukuthi mina ngisukumele mina phansi ngizocela usizo kwabaka-Black Lives TV ukuthi besisize. Manje awungitshela kuzona zonke lezi zinto ezenzakalayo mntakamama nivumelane emva kwesikhathi esingakanani ninomamkhulu ukuthi seningathwala-ke ngobaba ngoba I don't think nivela day one ndiphuma navuma hayi siyathwala yini wena kuphoqe wazwabona ukuthi uqinisile umamkhulu Into engenza ukuthi nje ingiphoqe ngibhuda kukhulumeka ngazi nokuthi ngizothini nje kuningi abasakwenzile konihlukumezayo kuningi and sengikhalela iy'ngane zami ukube nje angikaze ngize ngivume kwasekuqaleni ngoba kuyakhombisa ukuthi kahle kahle iy'ngane zami ey'bulawe mina. Akusekho mayelana nobuhlungu wawubuzwile sekushaya abantu abangenacala manje sengifisa ngabe le nto nje ibuye yashaya mina kuney'ngane ngoba cha khona kubuhlungu. Kana ukuthi ngiyakuzwa kodwa ngiyafuna ukuthola ngoba ngesikhathi uqala le ndaba usixoxele isayide lemnandi kakhulu ukuthi walanda umamkhulu ekushelela ukuthi uzojoyina umuzi wakhe uzogana umyeni wakhe wona asasulande walibona uthando kumyeni wakho ke luza kuwe noma usubona manje kahle kahle kuyavela ukuthi umyeni wakho azange aza kuthande futhi yena asazoyikhathela imakoti ofuna ukuye ngisafika ngasho ukuthi ngalibona uthando ngisafika ngoba yonke into nje hayi kwaku-right nje kumnandi ekhaya sijabule nje wayebuye ephume noma mdala ephinde ephume nami nje wayesibiza sihlale phansi sonke ngandawonye uma ukhona into akumele ukuthi ayenze uma kunento okumele ukuthi kubanjiswane wayengakhulumi noma mdala kuphela sasihlanganiswa nje sonke nje esibeke esitshele futhi meyaba imali wayesinika nje sonke sihleli la ukuthi wayengafihli ngale yonke into kodwa manje into esengiyibona ngibona engathi ngazi noma ngizothi umamkhulu befuna ukuthi angazi ngizothi impilo noma befuna ukuthi into ayijabulelayo yena amabhizinisi ngokubona kwami amabhizinisi ukuthi kuqhubakalani kwenzakalani ngey'ngane ubaba nje nami ngoba ngize ngivume ukuthi sithwale ngobaba ingoba vele ngase ngilandelela isayidi likamamkhulu ngizwa ngendlela naye akasho ngayo noma kimi kwaqale kwaba buhlungu kodwa since-ke futhi umamkhulu angakazi akuphatha kabi ya engazi nje angiphatha kabi ngaso sonke isikhathi nje lihlezi sinqokele ukuthi masihamba bungazoyitshela ukuthi no ungabe abantu osisi balamana ya kodwa mase kuvela nje ekugcineni ngiyabona ukuthi not good kanza ukuthi angazi-ke noma udaba niyaluzwa niyalemukela manje etshisa into etshisa kufikephi kodwa okwami kuphela la bengilethele nina lolu sigaxa nje ukuthi nisilalele nangu usisi esho ukuthi bona nomnakwabo bavumelana ukuthi cha le ndoda ngesikhathi sithatha unkosikazi wesithathu hayi abathwale ngayo manje sekuyinkinga ngoba lesi sithwalo sesiqothulwa ney'ngane zabo ukhuluma nje nayo sale ney'ngane ey'mbili ey'ngane eziwu-5 umnakwabo
bezo7 usale nezintathu kodwa kumnakwabo ushaya phansi ngonyawo uthi yena akanendaba akafuneki kasithwalo ayilimeze etsheni noma kufa ingane kunjalo asihlangane e-comment section kanza kodwa bye bye.